In the mighty name of Jesus, amen. Standing in front of you, Sister Connie Nkuna from Bushbuckridge, Mukhushu B, and Pastor G Mota. Amen. Amen. Ngikhona abazalwana ebandleni angabaleke esontweni ngacela kuPastor wami ukuthi nje umama uSesilina uthi ngihambe naye eSwazini. Amen. Amen. Ngingusesi ngisindisiwe ngiyamthanda uNkulunkulu ngegama lika Jesu. Amen. I'm very much happier to be here. It is the first time to be in Swaziland. Amen. Amen. I always eager to know who is Swaziland or what is Swaziland. Uma uSesilina nje angifonela athi, can you go with me in Swaziland? I was shocked. What did I have done to Jesus or to God to give me just this? I was very lucky. There are so many people, so many girls. uSesilina is known all over the world, but to all people, she chooses me to go with. Amen. I'm happy. Thank you so much to see you guys. Bazalwane, Base Swaziland. Amen. I can see that you are not different. When you just get inside the house, you just feel that I'm getting inside the house of the Lord. And that house of the Lord, it's like it's that one that you go each and every Sunday. You step in with that thing inside you that this is Assemblies of God, here I am in. Amen. Amen. Ngiyabonga. Amen. Ngiyathanda ukubingelela ingcegu zenkosi, bingelela ingcegukazi, bingelela ama-organizer wama-groups wonke, bingelela obaba omama, bingelela intombi nezinsizwa, ama-teenagers ngegama lenkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bathandekayo osincedile wahamba nathi. Wakhona iculo abalihlabelelayo noma ichorus abalihlabelelayo abakwazi ukuhlabelela bathi wahamba nathi. Oh, wahamba nathi. Hallelujah. Bathi siyabonga Jesu. Wahamba nathi uhambe nathi uNkulunkulu usilwele emgaqeni. Ezinye izinto asizibonanga, ukuba besizibonile ngabe sife singakalimali. Hallelujah. Zikhona ezinye izinto uNkulunkulu uyazivala ukuthi ungaziboni, ngoba ungazibona uzofa zingakakuthinti. Hallelujah. So siyambonga ke uNkulunkulu onjalo uhambe nathi. Ngempela kuyabonakala ukuthi sifike ngesikhathi esibhizi eSwaziland. Ngiyaxolisa abathandekayo ngiyoloko ngithi eSwaziland, kodwa nina niyazi ukuthi kuseSwatini. Uma ngiphazama kunganihluphi. Inkosi yami sayisibusise.
besithi uma si approacha iborder sibone amantombazanyana amancane aphethe amabhodlela amanye green amanye njani yawubona ukuthi kubhizi kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi nathi sibe nebusy weekend ngenkathi abanye bebusy nathi sibe ne weekend ebusy ngasesayithini lethu iweekend emnandi ukuthi sizohlala entabeni kaJehova entabeni kaSomandla entabeni kaNkulunkulu sebeshilo ke bathandekayo ngulina Joyce ngwakamabasi sibongo lapha yana Bushbuck Ridge BBR kusho Bushbuck Ridge ilocal yami umkhuhlu A njengoba eshilo udadewethu ukuthi ubuya emkhuhlu B ngabantwana bethu inkosi yomsayisibusisi mina ke ngibuya emkhuhlu A bekuthi ubaba kamfundisi wakhe kube umfundisi wami indodana ibe ngumfundisi wakhe kodwa manje sezashintsha izinto ngoba kuseAssemblies of God kulonyaka ngiphansi kobulawuli bukamfundisi Khoza P noma president siyambonga kakhulu uNkulunkulu bathandekayo muhle ngiyayijabulela into yala ekhaya ngisho la eAssemblies of God ngihluleke ukuzibamba ukukhuluma ngayo noma ngabe ngikuphi lapho ngikhona ngicabanga ukuthi ngizoyifihla lento ifana neminyaka yami uma ngiqala ukukhuluma ungacabanga ukuthi ngizoyifihla ngize ngiyofika egcineni but phakathi nendawo sengizwe ngikhulumile ngoba ngibona umusa kaNkulunkulu okwazi ukuhamba nentombazana inkosi yomsayisibusise so nebandla lethu ke ngithi ngizalifihla uma sihlangane nabantu ngithi ngeke ngilikhulume kodwa ngithi uma ngizwa ubumnandi beorganization yebandla lethu ngiphaphame sengikhulumile inkosi yomsayisibusise uyabona ngisho noma ngingashongo igama uma ngabe ngisekhaya noma wherever la ngikhona noma ngashongo ukuthi Assemblies of God kodwa ungangizwa ngithi yabona ungahamba umhlaba wonke ibandla elizokhuluma ngenkonzo yezintombi liwani emhlabeni ngisho emhlabeni haleluya hayi zama nje uhamba ungeniphuma alikho ozolithola likhuluma ngenkonzo yentombazana ngaphandle kwaleli elasembonweni ungazama ukuyikopisha into yala ekhaya uthi hayi ngibabonile nami ngizoyenza into ezakuxakekisa ukuthi le eyasembonweni ayikotshwanga eyasembonweni inkosi yomsayisibusise uyabona into yasembonweni ayifani nento oyifunde kwabanye nento oyikopishe kwabanye uzohamba ukhathale thina abanikazi bayo singakhathali inkosi yomsayisibusise uyabona ungasishica sinikela ungamangala ukuthi uhloboni lwabantu uyabona ngithi mina abantu bake baxakeke bathi ya uma sebefikile la ngoba bakhona endlini kaNkulunkulu angisho la eSwatini ngisho ezweni elikude bakhona esinabo kodwa abangasibo abalendlu uzozwa ngendlela abakhuluma ngayo haleluya uzwe bathi ya uyabona la ekhaya se baphakamisa kakhulu isikhathi sidliwa iminikelo ya sidliwa iminikelo abasahlala ezwini hayi thina sihlala ezwini indaba yomnikelo asifuni imali kakhulu imali esizwayo bese siyayikhipha haleluya iyo imali esiphushayo inkosi yomsayisibusise uyabona imali into esinayo hayi ngoba si rich ingoba sinoNkulunkulu o rich amen sinoNkulunkulu bathandekayo masinikele ungamangala uxakeke bayazi lekithi mase sifike endabeni yomnikelo ngithi asingeneni la eKruger National Park ngoba ezethi imali zinezilwane ongazicabanga lapha eKruger National Park bese ngithi yabona ya uma ungena khona qala
ubonise iKruger National Park ukuthi njengoba abantu besaba kangaka isilwane esinonya okuthiwa iTiger, wena uyibambe esikhwameni iTiger uyijikijele etafuleni ungabi nankinga. Kuluma isisu salo oseceleni kwakho uma uyikhokha sisikhwini ubeka iTiger lapha, iTiger lekithi i200 uyibeke lapha umuzwa athi musa isaka leshukela phela noma benganikelanga sisikhwini bengazokunika beyizohlala la isikhwameni sami. So kungakuhluphi uma ngiyikhiphe ngayibeka etafuleni because bengeke ngikunike vele eyasetafuleni. Inkosi yami sayisibusise. Mawubuya ulandele ibuffalo uyidonse uyibeke etafuleni ungafi awufi. Lekithi ibuffalo R100 ubuye ungabi na problem. Ulande ilion uyibeke etafuleni. Yabona ilion iking yezilwane, kodwa thina siyakwazi ukuyibamba ngesandla sibambe la ephezeni sifake ephezeni singabi nankinga ene singafi. Inkosi sayisibusise. Uyazi ukuthi umnikelo usushila umama, ungazuthi singathi ngibheka ukuthi ungakuphi umama. Hallelujah. Uyazi ukuthi umnikelo lithi izwi lenkosi uyimpendulo yakho konke. Leli gama elithi konke lisho ukuthi akukho okungenzeki ngawo lo mnikelo. Bathe umethi umama aqale thina abazali sibonisa abantwana bethu ngagijima. uNkulunkulu ungenza umzali, anginamntwana biological. Inkosi sayisibusise. Kodwa ngimzali wabo bonke abaphenduke ngiphila nje ngingafakazanga. Hallelujah. Bakhona phela sisikhwini abaphenduke ngashongo lutho mina. Ngiphilela impilo lapha etaxi rank njenge taxi driver. Hallelujah. Uyabona sengishilo singakayi kude sengikhulumile. Hallelujah. Engihlalele lapha emtaxini ngashongo lutho. Bayibheka impilo ngidrive itekisi. Bagibela omunye uhlezi la eqeleni kwami, omunye usemva kwami, ngibabheke esipilini ngingabi nankinga nami ngizidrivela nje. Nakusasa ayigibele. Nini na next year ayigibele agcina athi hayi man ngashongo ukuthi nginoNkulunkulu athi angithatha uNkulunkulu walo drive. Ngingumzali walabo bantu. Bese ngiba ngumzali emndenini kaMabaso wabo bonke abanabantwana abangasindiswanga. Ngumzali wabo. Hallelujah. Muhle uNkulunkulu. Siphambo kwakhe. Size kuye siwulohlobo lamantombazana. Nkosi yami. Mina ke ngasindiswa ngesikhathi esiright kakhulu. Not lesikhathi sanamhlanje sokufunda ukufakaza ukufunde ku TV. Ujampe nabajampayo lapha ku TV. Ngake ngazuza umusa ngelinye ilanga ngihamba ngabo 8 ngihamba ngenyawo. Bavula umnyango ekhaya kuyakhanya iTV khanyisile nayo. Umfana ufunda ukushumayela nomshumayeli oku TV ujampa njengaye wenza njengaye ufika njengaye. Thina sasingakufundi kwi TV. Bekuqala lakithi kungakabikho lokho kushayayo. Ngisho mhlazana ngisindiswa kwakungekho lokho. Inkosi sayisibusise. Sasinabo brother abasindiswa kufakaza ngisho localini yami ngivele ngangise localini encane ephuwa kunawo wonke ama locals. Wasindiswa abafana abawu5 ngelanga eli1 ngiqeda kusindiswa ngifakaza. Base bashaya ikatali yethini leoil. Awulazi ithini leoil ukuthi line sound kaNkulunkulu uma linogqobo. Uyabona i5 liter yeoil. Bese bathatha nje intambo lezi bazifake lapha yana bazenze bafake namaphini wakhona sihlabelele balidabula ikatari labafana.
ngaqala ukubona iKatari ngalabo bafana bashaya iKatari yethini le5 liter yeoil elokhalini yami kungakabi ifiki la nawo wonke lamakatari esingisi angakabikho Nkosi umsayisibusise kodwa sasinento ejayiva la ngaphakathi kithi yo Nkosi Jesu kwakuthi uma kuhlatshelelwa usekhaya uphuma usuhlanya umuzwa ukuthi usesigalini uyahlala sengimshilo nangegama ehlabelela untombazana athi yaze yaphila lento kaThixo yaze yaphila lento kaJesu uma ngahlabelelanga leyo bekozohlabelela inkosi yami athi lafika lathi fit ngithola isize yempilo yami lele ngalifumana mina thola isize yempilo yami ngisindiswa ngina 18 years bengisindiswa namhla uma ngifakaza abanye bathi awuzukuguga ngisindiswe ngingakagugi ngiguge namhla Inkosi umsayisibusise siyambonga uNkulunkulu waleli bandla ukuthi libe sembonweni wenceku ngiyawathanda lamazwi alapha yana kulesihlahla esifundisa ngaso sisikhwini ngoba ngiyasithanda ngisifunda noma ngabe ngihleze eTaxini ngisadrive amaTaxi nokho ngiyeke ngo2008 nge17 zika December bengehla eTaxini kodwa bengizohamba naye erenkeni ngifike ngihlale ngisibheke lesihlahla ngithi hey what a kind of tree is this esinomlomo esikhulumayo kunalamazwi lapha phasi kwaso lithi let them sit down bahlaliseni phasi njengoba usibona sibahle sahlaliswa phasi sahlaliswa ngegaba zethu ukuze sikwazi ukufidishwa ngendlela yakhona ngoba ukuba besihlangahlangene bekufanele uthola ukuthi nomntwana ongakabi namazinyo sewuthatha imbasha niyayazi imbasha umbila logayingiwe haleluya imbasha umbila lomile ogayingiwe ngesiswazi imbasha umbila lomile logayingiwe imbasha igama lawo aniwazi nina nazo ama-popcorn angikhulumi ngama-popcorn phela mina ngikhuluma ngembasha ngeke umnike umntwana imbasha that's why uNkulunkulu ethe umbonweni wakhe kuyinqegu wathi let them sit down in groups abahlaliswe phasi ngezigaba zabo bobuzomama abanabantwana ukuthi uma bafika eCheckers Pick n Pay wherever labathenga khona into zabantwana ukudla kwabantwana abamane nje bafike bayisisandla bathathe noma ngabe intoni bayacheka bafunde nombhalo ukuthi kuthiwa aqalaza umntanakhe ukuthi uneminyaka emingaki inyanga ezingaki umntwana ka3 months ungamthengeli noko kwa6 months wamthengela kwa6 months ana3 months ungakupheka kahle ngendlela abakhulume ngayo ufaka ama-teaspoon abawashilo kodwa ngicela ukutshela ukuthi uzombona segagabuka inwele ziphephezela uthi uma ufika eklinika asikhisi bosister uma ngabe nikhona la honest angisho nina ngisho ezweni elikude bafundise ngaye lo mntwana kulabo mama abahlezi la uyazi bagcwele ekliniki bamphakamise bathi niyambona lo mntwana musi yakhuluphala ne bese bayasha bomama abahlezi phansi bathi cha bathi kwenze njani bathi uvuvuke intoni bathi ikwashiyokho isifo sendlala bese
bese uyamangala ukuthi kwenze njani ngoba ngipheke kahle ngamixa kahle ngafaka ema-teaspoon abawabhale lapha yana ukhohle ukucheka iminyaka noma izinyanga zomntwana wamnika ukudla komntwana wa6 months ana 3 years kumnandi emlonyeni wakhe kodwa kwakhe akunamsoqo akumniki impilo. So that's why athe asihlaliswe phasi ngezigaba zabo. That's why uma besho bosisilana befunda ama-report bathi ngesifundiso sentombazana esithi bese bayasibeka bese bayasho bathi sesinabosisi asebaphila kanje abathi ngesifundiso somama bathi ngesifundiso sosisi abathi ngesifundiso sobaba sifundiso sendoda abathi ngesifundiso sabantu abasha bathi ngesifundiso sosisi sesinentombi ephila kanje. Hallelujah. Siya ezwini lenkosi angizoba mude. Imnandi into yala ekhaya basafunda nje ama-reports ama-minutes alast ngavele ngathi how njalo nje abantwana babantu baya kuphi kule kota ngoba nami ngisahlezi lapho. Hallelujah. Akukho ngizokushintsha ngizoyo njengoba kunjalo kufikile emoyeni wami. Ngiyacela sifunde izwi lenkosi encwadini kaLuke chapter 1. Sizofunda uverse 39 to 48. Luke chapter 1 verse 39 to 48. Abayitholile bayasifundela. Angavami ukunikeza isihloko uyazinikeza wena isihloko kodwa into ke yahlala enhlizweni yami ukuthi dlulisela ukuphila kwabangena. Luke chapter 1 verse 39 to 48. Maria uvakashela Elizabeth. Kulawa malanga Maria watilungiselela ngekushesha waya emtini loseJudiya eveni letindzaba. Wafike wangena kaZakhariya wabingelela Elizabeth. Kwathi lapho Elizabeth nakeva kubingelela kwaMaria umntwana esiswini sakhe, Elizabeth wagcwaliswa ngamoya longcwele. Wakhuluma kakhulu wathi, ubusisiwe kubo bonke labasikati, nentalo yesisu sakho ibusisiwe. Yini ngibe nenhlanhla kuthi ngivakashelwe ngunina wenkosi yami? Ngesikhathi ngiva ungibingelela, umntwana lengimetfele udzimate waqhuma entiwa yinfokoto. Maye, ubusisiwe lokholwe kuthi iyawugcwaliseka letintfo letakhulunywa kuye inkosi. Ingoma ya Maria ngedumisa verse 46. Maria wathi, umphefumulo wami uyayidumisa inkosi. Umoya wami uyatfokota ngaNkulunkulu umsindisi wami. Ngobe ungikhumbulile mina enqekukati yakhe leyetselelekile. Kusukela lamuhla tonke titukulwane tiyawungibita tithi ngibusisekile. Amen. Ngicela uyiphethe ngesingisi English angafunda senzela abantwana bethu. Shesha.
Cela uthandaze sisi. Amen. Mangabe ukhona ophethe English yakhe ezokhuluma ngesalute esikhundleni segreet, ngicela ukuthi ayifunde. Isingisi nje singafani naleso onaso. Funda verse 44 kuphela. Aw. Hallelujah. Luke 1 verse 44. The moment you came in the door and greeted me, my baby danced inside me with joy. Amen. Bathandekayo la sifunda khona izwi lenkosi umuntu omkhulu la uMaria. Inkosi umsayisibusise. Okukhulunywa ngaye uMaria. Uma ufunda oqaleni nje lapha yana ku verse 26, ingelosi ithunywa kuMaria ifika iyambingelela. Kunento elithi izwi lenkosi wasuMaria uyethuka, uthuswa ukubingelela. Wathi kubingelela kuni? Enhlizweni yami kwaba nento ethi jula jula ukuthi kubingelela. Uma bathi sakubona we sister Dlamini, yini emangalisayo ngoba uyabingelela lo muntu, uyangibingelela, yini emethusayo ekubingeleleni? Kwase kuthi enhlizweni yami mangifika kule ndaba yokusaluta, hallelujah, kwaba nento i-understanding ngenye indlela ehlukile manje ekubingeleleni. Ngoba ukubingelela usawubona lina, sawubona Joyce, sawubona Mabaso, unjani? Ngiyamangala ukuthi why fanele amangale kangaka athi kubingelela kuni. Ingani vele abantu mabahlangana kufanele babingelelane? Yini ethusayo, yini amangalisayo? Kodwa uma uthi uyaqhubeka uthole le vision, ikhona into emnandi. Ngase ngifuna kwazi ukuthi lo salute uphetheni ize imangalise uMaria no Elizabeth aze akhulume ngalendlela. Ngicela ukukhuluma qala ngendaba kaSalute. Kuthiwa la salute is a formal gesture of the respect or greeting most commonly associated with the military. Yo. Ilenta mangalisa uMaria ukuthi phela mina ngilona isosha, kodwa ngabingelelwa njengamasosha. Ukubingelela emasosheni akukona ukufika ume uthi salute. Kunendlela yokuma, hallelujah, indlela yokubingelela inesenzo. Angazi ukuthi ngikhuluma kahle yini, angisuye umZulu ngumshangana, hallelujah. Ngiyakuzama lokho engikukhulumayo kuze ngoba mhlawumbe ngathi ngicela i-interpreter la ezokhuluma isiZulu noma isiSwazi, Siswati, mina ngikhulume ngesishangana, kungenzeka kungabikho phakamisa isandla. So ngizama lesizulu sala eGauteng, angikhulume sakwaZulu. Inkosi umsayisibusise. EsaseGauteng sithi uma ngisithuma abantwana ngithi hambe othenga itswayi, ukuthi itswayi akusona isiZulu.
sihlanganise nesisuthu. Hallelujah. So ngikhuluma leyo nhlanganisela ungamangala ukuthi ubuya kuphi lo mzulu. Angisuye ngiyahlanganisela. Hallelujah. Indaba yokusalutha inesenzo. Ayinamazwi kuphela. Iyabonisa nongayazi lento enzakala lapha ehamba kude uzoyibuza ukuthi hawu lo muntu oshaya indesheni osalutayo kwenze njani. uMaria wamangala wathi hawu kubingelela kuni lokho ungazothi bekangaphimisela athi ngoba angilona isosha angiyena ukhomande wamaphoyisa kodwa ngasalutwa Nkosi yami kwenza njani kubingelela kuni. Inkosi umsayisibusise uElizabeth ukhuluma nge-salutations uma ebingelelwa ingelo uMaria akabingelelwanga ingelosi uMaria uElizabeth ubingelelwe uMaria uMaria ubingelelwe ingelosi. Hallelujah. Limnandi iBhayibheli. Ubingelelwa umuntu owabingelelwa ingelosi noma ngabe yambingelela kwaphela amaviki kodwa ukubingelela kwamazulu kuphela kwahlala kuMaria kwaqineka kuMaria. Sesikhona ungazibuza ukuthi wasindiswa nini. Angikwazi mntana sekhaya ngikuthole khona la. Mina ngisindiswe 1980. Soloko ngabingelelwa ngamazulu namhlanje kumnandi la kimi. Njengoba ngishilo bengina 18 years. Mhlazana amazulu angisaluta. Yo ngihamba ngalolo qobo lokubingelelwa ngamazulu. Kusemnandi namhlanje. Ingaloka ngithe angikwazi ukunika isihloko sendaba. Kodwa nginalento etedlulisela ukuphila kwabangenako ukuphila. Lento wayitholayo iphila. Idlulisele iphila ungayidilute. Hallelujah. Kuthiwa ke ngendaba ye-salutations. It's a word, comma, phrase, comma, or physical gesture used to greet someone. It signifies the start of communication, acknowledging the other person, establishing a friendly note. A salutation. Hallelujah. Ngamanye amagama indaba ye-salutation ukusaluta nje akufani nosawubona udlula ngendlela ujahele esitolo ujahele esikolweni akafani noma ngabe ujahe kangakana usaluti uyakubiza ukuthi ume ulungise ikhanda lakho ulungise inyawo lakho ulungise isandla sakho ngoba about ukuhlonipha umhlonishwa umuntu omkhulu. Hallelujah. Into enhlizweni yami njengoba sikhuluma ngokubingelela kukaElizabeth. Uma ucheka izwi lenkosi uyathola ukuthi kusho ukuthi uElizabeth
emva kokuba ingelosi ibonakale kuZakariya ekhonza etempelini enza umnikelo engenamntwana, lithi izwi lenkosi ingelosi yafika kuZakariya yathi umkakho uzokhulelwa azale indodana, esekhulelwe uElizabeth kuyazwakala ukuthi bekangakaze ezomnyakazo esiswini. Hallelujah. Ngivela emndenini omkhulu, angaze ngikhulelwe, kodwa njengomntwana ozalwe emndenini omkhulu, abobhuti wami bebayi-3 kusele 2, kodwa naye omdala uhambe anamakhosikazi amabili. Ngifuna ukuthi ubone just ukuthi ngempela ngivela emndenini omkhulu. Unkosikazi omdala ana 7 yabantwana, bekana 7 yabantwana usale na 6. Unkosikazi omncane bekana ana 7 yabantwana usale na 5. So ngaleso sikhathi bewungahlanganisa 7 plus 7 is 14. Ubhuti engiza emva kwakhe unkosikazi omncane 7 yabantwana. Sorry. Unkosikazi omdala 7 wabantwana. Usale na 6. Omncane bekana 9 yabantwana. Hayi se uyaqala ukuthuka phela. Uyaqala sewuthi yo. Hallelujah. So lo wa 9 usale na 8. So oza emva kwami unkosikazi omdala una 4, omncane una 4. Hlanganisa kule nsizwa ezu3 kulamakhosikazi amabili singaba sebukhosini. Hallelujah. So yonke inhlobo yabomakoti ngiyayazi, ngiyamazi othi ekhulelwe athi ngazuthi ningasafaki iperfume la ekhaya, ngazuthi ningasagezi ngensipho lesigeza ngayo, ngazuthi ungageza ngesigema, ngazuthi nithi yini lendele. Ngiyamazi othi ekhulelwe athi akupheke ngamanzi kungasafakwa i-cooking oil, ngisho ekhaya. Into enabantu abadala abazali umakoti athi ngikhulelwe bafuna ukwazi ukuthi zingakhi mntanami, bese uyasho babuza ukuthi kuyahamba yini, kuyazwakala yini. Ungathi cha angakaze ngizwe lutho, bangakuyisa nisesibhedlela uyobuza abantu abadala bazokutshela into engikutshela yona. Bangakuyisa kodokotela, kusho ukuthi ngamanye amagama umuntu okhulelwe fanele kube nento enyakazayo. Lento enyakazayo isho i-healthy, impilo yento engaphakathi. Amen. So kuyazwakala ukuthi uElizabeth uthi kwenzakale kanjani ukuthi ngithengizwa izwi lokusalutha kwakho Maria, kwanyakaza umntwana esiswini sami wade wajabula. Hallelujah. Wezwa ukuthi lokunyakaza uma ingqwele wamambulelo wathi akufi lokho kusesiswini, kuyajabula kukhahlela injabulo. Hallelujah. Bathandekayo ithi into kimi, intombazana uMaria uthe ukuconceive into ephilayo wathi angihlali nayo. Hallelujah. Ungazuthi wambukelwa ngoba kwathiwa nesihlobo sakho phela Maria sikhulelwe eyesithupha le.
Angazuthi beyimtshela ingelosi ukuthi phela le eyesithupha kodwa akazi kunyakaza. Hallelujah. Ngakho phuthuma ngoba wena sawuthola into ephilayo. Phuthuma uyolapha. Phuthuma uyaphilisa. Phuthuma uyomzwisa ukuthi into esesiswini fanele inyakaze. Hallelujah. Siphila insukwini ezibuhlungu bathandekayo. Siphila namantombazana ajwayele isonto lethu. But into ephilayo abayazi. That's why badla yonke into akaka ukuthi impilo ishintshile entombazaneni noma ngabe ikhulelwe ifuna ukufihla ngoba ayikashadi ikhulelwe la estradini bazoyibona ngokuvomita la ekhaya ivomita la ekhaya ngoba isikhathi sokuvomita isa enkosi yami akazi noma niyangizwa bosisi baba ayisazi isikhathi sokuvomita kuyayifikela Neda ngazi ukuthi bavomita uma kuna how many months. Angaze ngikucheke lokho. Angakabuzi kodwa ngisazobuza ngoba naku ngikhona. Hallelujah. Kodwa indaba yokuvomita ngingufakazi wayo. Ngibona ekhaya bayavomita. Siyamangala ngamantombi yamhlala phansi. Abakhulelwe iperfume abasayifuni. Hey, hlala phansi ngane yami awukakhulelwa. Abakhulelwe lensipho sakhe zingayo. Uyazi ukuthi wena inyama yenkukhu ayikakugqwalele emlonyeni. Usayidla kahle. Ungazothi ungathi hlala phansi ngane yami abakhulelwe bathi inyama yenkukhu igqwala umlomo wena singakugqwalele emlonyeni hlala phansi kusukuma labo mama bethu bathi abantwana bethu bafundile bafuna benze isidala hey inkosi Jesu bantwana bethu bafundile ababayeke abazophila nje impilo yabo yakudala nabo bezwa kuguga abanye sisi angisho lana nibusisiwe abantwana basekhaya ezwena likude bazokutshela ukuthi uma ngabe naye ubabhengu ukuba bekhona ngabe sawuzishintshile izinto basangitangali kodwa ngoba wasishiya kulokho siyekeni sife nizosala nishintshe. Hallelujah. Uma ngabe lithe izwi lenkosi uJesu uyakusindisa abantu ezonweni zabo. Njengoba lingakashintshi iBhayibheli siyekeni sihlale kulokho. Ukuthi uJesu uzele ukuzosindisa. Hallelujah. Ukuba bekakhona mhlawumbe bekazoshintsha manje akekho. Siyekani sihlale kulokho. Ilokho sikwazi okwasisisa. Bathi abakwazi ukuhlabelela ngikwazi futhi anginankinga ke kuhlabeleleni. Kodwa ngiyayithanda le ngoma esasiyihlabelela kudala sithi nganginezono za Kanginezono za Sasaleko Inkosi yami uma behlabelela bayaphambili abakwaziyo bathi sengihamba ngikhululekile hamba ngikhululekile ngikhululekile sasale Golgotha hey uma ngabe wafika eCalvary zasala uhambulula uhambukhulula
Ukuba usaluthwe ngamazulu. Athi sakubona ntombazana. Hallelujah. Yo Nkosi yami, uMaria kanti umangaliswa ukusalutwa ukuthi izulu uma libona intombazana liyakwazi ukwehla lizoyisalutha. Hallelujah. Ngiyayithanda lento ekhulunywa nguMaria. Athi bheka kuthe ngizwa nje ukubingelela kwakho. Uthi kubingelela kuni uMaria lo uthi ubuza lengelosi uthi hawu kubingelela kuni lokwendesheni. Hallelujah. Ngoba ngasilo isosha. Kubingelela kuni lokwendesheni okuhamba nesenzo okusho ukuthi insindiso ihamba nemisebenzi inesenzo. Insindiso inesenzo. Ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba that's why mina ngiyengixakaxakeke sisami. Ngisho lesikhathi umuntu afuna kushada awufuna ngespeed umshado. Bakhona phela abanjalo ngisho la. Ngisho ezweni elikude. Awufune ngespeed bese ufuna isiphundla nesazi isiphundla. Igatsha lesihlahla. Ukuthi ninona sibakudala thina phela siphile ngeinsuku zakudala lapha besidla inkumbe khona. Intete. Uyazazi? Ngeke ulufuna intete ngeliswazi. Akusintete le. Lifuna isiphundla. Igatsha nje lesihlahla uthi elinamaqabunga aso ukuze ukuthi uma uthi uyimbonye uyivale lapha uzokwazi ukuyilanda ngesandla yobaba. Wathi ngoswazi uzoyimisisha indize. Hallelujah. Samantombazana ethu lawafika lesontweni angakasalutwa. Uma safuna ukushada ahamba noswazi nesiphundla. Funa umshado. Hallelujah. Hey, uthi omunye untombazana wami uthi sisi ngikhubekile. Ngithi ukhutshwa yini mntanami? Uthi ya umfundisi akangiprotecta. Ngithi kuphi? Uthi omunye ubaba omdala weminyaka ngeke ngisho. Ufike kumfundisi wathi ubona intombi eyimi. Umfundisi wangibiza. Why angangiprotectanga? Ngoba mdala lo baba. Ngithi ingoba anifani. Omunye ujahile akasawavuli namehlo oko wawavala. Uhamba nesiphundla sakhe ufuna umshado. Ngixolela umfundisi. Futhi wenze kahle. Ngoba bewuzohamba uthi umfundisi wami nomona. Bathi kufike brother ngeke usamusha ukuthi kufike ikhehle. Uzothi bathi kufike brother emishini wala wathi mdala wazi ngani ukuthi mina bengizothi wenze kahle akababize bonke noma ngabe luhlanya akakubize ukuze angabi naqala. Uma kungena verse ngathi kuye uma kungena verse siswa akanibize nonke. Unless eze edakiwe ngoba uzofuwe angeke akufihlele uzovela athi mntana kuthiwa inkabi nembongo la kuboshelwe ejokeni linye. Uma ngabe wena ufuna ukuyozigaxa ungaya not la emission. Kodwa ogugile akushiwanga lutho eBhayibhelini ora kukhona. Hallelujah. Hey akushiwanga lutho. Bathi ngizela ukuthi ingelosi
ayiye kuJosefa, iqonda ngqo kumuntu ozokhulelwa kuqala. Befike sakubona Maria. Hallelujah. Ithi umthetho wakuzokhulelwa. And uzala indodana. Izoba nogama kuzothiwa uEmmanuel. Inkosi nathi. Hallelujah. Uma ifuna ukunika Zakaria umntana, uZakaria uye bekhonza endlini yenkosi ayanga kuElizabeth. Yavela yaphuthuma kuZakaria. Yathi umthetho wakho Zakaria ukhonza kwakho nako konke okwenzayo kuzwakele, ngaku Elizabeth uzokhulelwa. Yathi ngifuna ukuzwisa uElizabeth ukuthi umuntu osaluthwe ngamazulu kunento ephilayo kuye. Yathuma uMaria. Yathi hamba yanyakazisa lento lapha kuloya mama. Hallelujah. Lethe lenkosi waya ngokusheshsha. Akahudulanga inyawo njengoba amantombazane ensindisweni nihudula inyawo. Maria akahudulanga inyawo. Washesha ngoba unento uphethe eyinkosi yami indaba ephuthumayo uyovusa lento eseswini sika Elizabeth. Namhlanje amantombazana nomama bethu ubudlelwana nikwazi ukubaka. Hayi ngisho nina sorry ukunibheka. Ngisho ezweni elikude bengithi akunabantu ngapha. Hallelujah. Uyazi ukuthi amantombazana ethu uma ngabe bahlezi baze yabo ikota ngisho emazweni ezweni elikude ngeke wathole uzothola thina esigugile ekoteni yomama bahleze emakhaya. Ngiyathi mina ntombazana phila la engqondweni yomzali athi noma ngabulela ubuthongo buphele buthi intomba ikota yentombazana le ubathi uyalala ubathi anginamale ivoice ithi kota yentombazana ayolanda imali engekho ayenayo ekoteni yentombazana ayonikela ningazuthi ufa namhlanje. Why? Ingani nasemakhaya bosisi bami uma ufuna ukuphila impilo eyenza umzalo wakho akwazi ukuthi ungayithanda ichocolate, phila ekhaya ngoba wena wasaluthwa ngamazulu khulelwe. Phila ekhaya bamangale baxakeke bathi siyayazi insindiso kodwa le kuMaria wethu isixakile. Sivuswa ngamakofi, sivuswa ngako konke. Athi uyaphuma umama uye pensionini athi abuya athole umbhede sewubhekele. Amangale. Hallelujah. Amangale ukuthi hawu ngubani umntanami azabuze ukuthi kwenzakaleni. Hey Maria wami, kwenzakaleni empilweni yakho bese uyasho uthi yo kwehlingelosi sukele ezulwini ngibingelelwe njengoba ungibona mama. Angifani nabanye oMaria. Kunesingisi esithe ubusiso mhlawumbe nesiswazi sishilo isizulu sisho esithe ubusisiwe kuwo bonke abesifazana kubo bonke ubusisiwe kubo bonke. Uyazi ukuthi ingqondo yami ithi yo angihluke kuwo wonke amantombazana. Why? Ngoba nginendoda yamandla. Masisindiswa thina bekumnandi man. Pho mina angisindiswa ngabashumayela phela. Nje uma ungibhekile bengasindiswa abashumayela iliphi ivesi bebazolifunda bengayazi iBhayibheli but bengasiyo into yokufundela iBhayibheli.
Hallelujah. Benginemibuzo eminingi kakhulu, eminingi. Bengeke ube nayo nempendulo futhi kimi. So uNkulunkulu wabona ukuthi no, angiziyele mathupha kulento le. Wangizilisa ukudla for 5 days. Hayi, ngayicali le yinde. Angiyeke. Ngasindiswa. Kwangena into ephilayo empilweni yami sukela ngo1980. Namhlanje bengina 18 years. Count 2026 lo. Count. Uzotshelwa uwe ukuthi senginemingaki iminyaka. Bengina 18 years. Bese uyangitshela ukuthi iminyaka yokuzalwa ukuzofika ku18 ngisindiswe nokusuka kulowo mnyaka 1980 ukuzofika namhla yiphi iminyaka eminingi. But isenamandla lento. Yo, ngisezwa amandla. Ngisezwa ubumnandi bokuhamba nenkosi yamakhosi. Hallelujah. Ngisezwa ubumnandi bokuhlala ensindisweni. Bathandeka enhlizweni yami nginalento ethi lento nayo uma ingakwazi ukufika kwabanye iphila ifela kuwe. Indaba ayisalanga eCalvary. ECalvary kwenzwe umsebenzi ophelele. Indaba ila kuwe. Yona iyaphila. Hey Nkosi yami kwakuhlatshelelo. Athi inamandla iyaphila lena. Hey Nkosi sisindiswa kwakungahlatshelelwa lamaqulu esiwalalela uma bangakhompozanga laba abahlabelela ngeke sihlabelele. Thina uma sisindiswa beyiqaleka nje ekamoya iqubuke ingoma iqubuke hlatshelelwe sidanse ngazuthi kunento eshaya ingekho ngoba iphila lento esitholile. Yo iyaphila bathandekayo. Bosisi bami sinento ephilayo. Uma inkosi isiza ngingakabuyele eBBR ngizonicolicela indaba yensindiso yomntwana ka9 years eyanyakazisa umhlaba kwawa othisha nabo the Hof o principal bawaphasi ngendaba yomfana we9 years othole lento kaNkulunkulu. Ngosomsesibusisi.